Ngiyanibingelela lana babukeli be-Black Life TV kumna-platform nalombukiso. Igama lami ngiMustufuza Dlangamandla Zulu. Umngwenye kwami Sofukazi Mfuleni. Intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje ngivakashela uma ozongichazela kabanzi ukuthi bangigila ngani, kwenzakalani, nanokuthi useyikhulile yini. Sawaske simuze ukuthi ingabe usiphathele. Saba. Usaba. Kunjani? Ngiyaphila Nkosi njalo. Ngi-right, ngicela ime kanje. Ya, uhleli kahle la? Yes. Alright. So, ngicela ungilandise nje ngomlando wakho ukuthi ukhulele kuphi and bese njani isimo sasekhaya lethami ukhula. Ngiyethanda ngikhulele e-Eastern Cape eBizana. Okay. Ilala yaseClarkville. Ngikhule ngihlala nogogo. Uma wami washona ngina-10 years. Oh. Ubaba ngimazi nje. Ekukhuleni kwami khange kube easy mix. Because ubhuti wami omdala wayesejele eboshiwe. Ekubuyeni kwakhe wafumana ukuthi kunezimali ezikamama ezazikhona zibambekile. Wabuya wena olanda lezo imali wakha ekhaya. Wakhe u3 room la kwakadolikhali ethu lawa sangabusabunakhaya sahlala kwamakhulu. Uthe masasephile lapho. Angazi noma kwavuka ilulu kugogo noma kwenzakalani. Lo ngikhulisile. Mase kufanele basiyohlala khona wathini wathi masambe sohlala khona ekhaya lethu ngoba thina sakhe ngama-blocks siqhekeze khona sitya ama-blocks singenakutya. Sikhule nje ayisistruggle sisikakhulu ukukhuleni kwami. Ngabe ugogo ukhulisile uzala umama nombaba? Ungwefamily akazali omunye wabazali omunye wefamily umndeni. Yo, kazini eyenza ukuthi abe kanjalo. Ngoba I think kwakufanele ajabulele ukuthi at least ikhaya liyanda. Yo, okay. So ngicela ungitshele ukuthi bagila ngani kwenzakalani? Oh, ekukhuleni kwami ke nje bangisho ukuthi ngakhula ngihlala kwagogo. Ya kwafika umalume wami ozalwa uyena ugogo wangithatha wathi asihambe siye eGauteng ngizohlala naye khona ngoba ingane zakhe zasencane ngina ingane ethanda ukukhula kude. Okay. Ngifikile khona ngifike sengifunda e-high school sengizeqeda. Okay. Yebo ngafunda ke khona ke ngithe ngifunda kanjalo afumana umfana. Okay. Umfana yebo. Wangishela ke umfana nami ngathatheka okay sathandana sesingakathandana isikhathi eside ngakhulelwa. Ekhulelweni kwami ngithe manje ngimtshela mfana ngikhulelwe wathi umfana yena akakhulelisi wavala ubaba wakhe esakhula ukuthi angalinge nje azalise yena. How ukuthi zathi singemuva sikuphi? Wathi yena wavala ubaba wakhe nje ukuthi angazali bisakhula bonke kwabo. Okay. So umfana lo bekowokuqala ngqa umuntu owalala naye empilweni yakho? Ebe wesibili. Okay. Ngiyakuzwa. Okay ke. Ngihlale ke nesusu sami kanjalo ngesifihlo endlini. Only to find out ukuthi umfana kwayigama lila ngitshelelwe nakusilona igama lakhe, ngitshela igama wrong. Ngithandana nje naye mina akulona igama lakhe lila abizwa ngalo. Negama lakhe la ngiphila la kokwabo. Mhlambe mangase ukukhumbule isikhathi enasithandana ukuthi singanani? I think mhlambe kwaba u6 months kanje. Okay. Yebo, ngabe sengikhulelwa base yabaleka wathena akazalisi yena. Ingane le engikhulelwe ngisulela kuyena ngangakazi ukuthi ngikhulela amawele kade ngikhulela amawele. Ngithe mangina 3 months ngabaleka kwamalume la bengihlala khona ngabuyela eKZN. Bengihlala eGoli la bengihlala khona. Ase ngifike eKZN okay kumnandi ngizale ingane zami. Ngimtshele futhi ukuthi sengicetile ngiceta amawele. Angabi namudla angabuyeli kumina. Okay. Sikole ingane ngoba phela abafana abafuna ukuya kubo. Ngiyabe ngi-admit esibhedlela eMakhanda. Xa ngifike eMakhanda ngihlale for 4 months. Lelodwa iwele libe khona for iviki nje ephelele mhlawumbe kwaba iviki or ne-half yeviki. Libe ngcono kuyokhoma liphume bese ngiyakhishwa. Abakabikho right but ngiyakhishwa ngoba akade ngihleli. Bashushwa yini kahle kahle? Nodokotela zange basho ukuthi banani ingane bathi kodwa babengekho right. Babengekho right and babegula serious ayilokho okuncane lokho serious. Yebo ngaphuma ke esibhedlela. Thema ngiphuma esibhedlela ngaxoxa nomalume umfana wangikhuleliswa ngiyamazi ukuthi uhlala kuphi. Ngicela ukuthi nginyuke sizokwazi ukuthi siye kubuka mfana. Avuma malume athi woza ngoba ingane ziyahluka. Ngibele ngiye mangifika kumalume ngiyosengemtshela ke malume asihambise lapha sihambise khona masifika ukhona umndeni wakhe angazi ukuthi watshelwa ubani ukuthi kunobantu abazofika ngoba yena safica engekho khona ubhuti wakhe ofana naye.
njengoba ngisho ukuthi ufana naye. Khona ubhuti nje owayefana naye nasemzimbeni futhi wayengeve iwele naye. Ngangitshela kanjalo ukuthi uyiwele kube engazange angitshela iqiniso ngayo. Iqiniso nje walifihla ngayo lo bhuti. Okay, sifike khona lo mfana ofana naye unomzimba okuyena vele. Njengoba ngitshelile iqale ngathi ngihlale for 4 months esibhedlela ingane kwikhoma nami bengaphuphi kahle. Mangifika lapha bathi abantu bakhona angikhomba umfana ongikhulelisiwe bese ngikhomba lo bhuti ke mina ngoba ngithi uyena. La fana naye. Yes. Mina ngokumina bengithi uyena. Only to find out ukuthi akuyena ubhuti wakhe lo akusiyena ongikhulelisile. Then sukela ngoko akondli akenzi lutho akafuni ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane. Bangakanani manje abantwana? Bana 11 manje. Ha sebekhulile. So usuka lapha ubangisaba naye indlela ukuthi uxhumane naye. Siyaxhumana kodwa akanawo indlela ukuthi azobona ingane. Ngamanje Ngiyazama mina ukuthi yebo nginayifuna uyashintsha inamba ngiyifuna ngiyithole then bani ngimsendele ithombe zengane ukuthi akaboni ukuthi ingane sezingane ngicabanga ukuthi mhlambe naye uzodleka ukuthi akabuyele ingane. Yes. Ngoba ingane usuku nosuku zayangoza ukuthi ubaba ubani. Ubaba ubani izingane ezinobaba ibona bakwazi nje ukuthi baba. Manje ngaleso sikhathi usanda kudeda mhlambe ngabe wahamba isikhathi nyana wasuthola umsebenzi noma? Cha, akaze ngisebenze. Pho usupporta ngani? Supporta iqolo la. Okay, so yonke into ngizenzela nje. Yonke into nje ngizenzela supporta ngeqolo labo acenge ingane zabangani. Uthe mangababe na 5 years. Ngoba ngangena umuntu engizobashiya kona besebancane ukuthi usuke ngiyami ngofuna amatoho. Ngathola lo matoho ukuthi ubambe kuma factory kanje. Ngizama ukuthi ngilekelele imali yegrant. Manje umsebenzi uphelile ke ngihlalele nje ekhaya. Kodwa bakhulile Nkosi yami. So ngabe mawubuyele emumva kahle kubudlelwano benu. Ikhona into eyanixabanisa eyenza kwaze kwafika ekuthenini akuphike ukuthi yena akakhona ukuzalisa? Azange sixabana. Isona kwaukuthi ngamtshela ukuthi mina ngikhulelwe. Shuthu wayengabafuni abantwana nawe. Mangicabanga ukuthi nje wayengafuni ukuba nengane. So mase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video mhlawumbe ungafisa ukundlulisela ngapha amazwi. Ukuthi akakade naye abe nonemveza akhumbule ukuthi wazala ngelinye ilanga kubele ingane enzayo. Ngabe ukhona emunye umlisa unaye njengamanje empilweni yakho? Cha. So lokho kwafika abantwana. Kwafika abantwana ngaba nomlisa omunye emvini kwakhe. Then emveni obangihlukene nalo owafika emveni kwakhe nazange phinde ngisafuna umuntu wesilisa eduze kwakhe. Usu right nje. Ngiya-right ngobafana. Yo, leyo nto leyo mhlambe ekwenza ukuthi uthi u-right ngabantu besilisa. Akuve mhlambe kuyinzondo eyakheka ngobaba abantwana. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe nakho kungathelela because nalo wesibili akazange ahambe kahle. Yes, ngase ngibona ukuthi laba abantu bayefana ngathi bazalwa umama oyedwa. Angizange ngihlale phansi bekumina nje. Understand. So ungafisa ukuthini kobaba ababalekela abantwana babo? Ngafisa ukuthi ubaba nobaba kakahle uyonembeza akhumbule ukuthi wabanengane. Ngoba ingane zabadingo baba bazo. Support. And kubalekile umntwana ukuthi akhule phansi besandla sika baba nomama ngothando nangemfudumalo yabazali bakhe behlangene. Yebo. So ingane zakho njengoba zilokho zikubuza ukuthi baba uphi kanti umama zisazokhula kunalokho. So ubuplan ukuthi ukhulu ubatshela ukuthini? Manje I do understand because basabancane but ngeke bahlezi bebangaka. Ithini phela? Eqaleni wena eqaleni ngangibafihle ukuthi ubani babwabo. Okay. Ngangibatshela ukuthi ubabweni washona. Ubabweni wayengani wanilahle emqonyeni nganithola ngangibatshela nje into ekanjalo. Kwamba nathi no mos ku-wrong. Ngizoshona mina ingane zingazi ukuthi ezaphi. Ngayitshela iqiniso ukuthi ubabweni ukwenza kanje. Ngabatshela futhi ukuthi ubani wawabani. Because egcineni ngagcina ngilitholile igama lakhe langempela nesibongo sakhe nokuthi uwakuphi la hlala khona. Okay, at least uyasazi isibongo sakhe. Yes, ngiyasazi futhi nengane ngiyazi nje ukuthi izalwa ubani zona. So manje mawubhekile angeke uzokhona ukuba nesibindi sokuthi
uye khona njengamanje because uthe uyalazi ikhaya lakhe. Akasahlali khona sebashela khona. Sebathuthi. Manje angazi ukuthi wathuthela kuphi. So wenza ngamaphi amandla ukuthi abantwana bakho mabakhulisa abangasiza isikhala sokuthi uba yikho? Ngizama ngazo zonke indlela. Ngiyazama ukuthi uma befuna lokho ngikwenze. Although ngiyakwazi ukusifaka isikhala sothando kababa, but ngiyazama nami ngakho enginazo ngikwazi ukuthi ngikwenze. Uthi uke wachaza ukuthi njengamanje awusebenzi. So yiphi into ogudi kuyona noma into othanda ukuyenza noma ngabe kuthiwa awuyifundelanga but ugood ekwenzeni ini? Because ngiyesize sazi le video le mhlambe ngabukwa abantu abaningi abangafisa ukuthi bakusize. So uyini okwazi ukuyenza othi le mina ngigood kuyona? Sesimina ngitalented. Mhlawumbe if ngangikhule phansi kwesandla somzali oright ngabe ngikude kakhulu. Ayikho into engakwazi ukuyenza mina even umsebenzi wezakhe. Okay. So ungakhona ukushare inamba yakho? Yebo ngakhona. No, anginkinga. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ungivakashele kuhlelo and ngiyafisa ukuthi abantwana bakhule bekuthanda, bahloniphe, bekunakele njengomama obakhulisile kwathuba bakekho. So ngiyabonga kakhulu nje ukuthi usukumele phezulu ubanake and ubathande. Yo, mbukela bekhaya kuningi kuyenzakala and uma uyachazela njengamanje ukuthi obaba abamusa ukubalekela izingane zabo, abadluli nembeza, bazi ukuthi bazali. Nisibanekekela abantwana babo babakhulisa. Uzoshiya ke inamba yakhe. If kuwukuthi lukhona usizo ocabanga ukuthi ungaba nalo, kulungile ungaxhumana nathi siyi-Black Life TV then thina singaxhumanisa naye. Mekuwukuthi uze ngobugebengu, please ungalinge uzofona but singakwamukela ngezandla zombili ezifudumele. Mekuwukuthi uza nosizo, cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyethanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekuwukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q. So usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.